Afisa ukucacisa kakhulu ukuthi njengoba sichaza ukuthi lapha eNingizimu Afrika ziningi inselelo esibhekene nazo. Insizwa nje lena uphakela umthakathi uDabandaba. Uhlelo lwakhe liyaziwa eNdlunkulu. Ufikile wazobika esigodlweni eMashobeni, sasinaye emkhosini woselwa. Ngakho-ke futhi uyingxenye yebutho lesilo umphakela umthakathi. Ngakho-ke konke akwenzayo kunesibusiso saseNdlunkulu ngoba akathuki inhlamba, akalwi namuntu, akahlaseli muntu. Kodwa lo msebenzi abawenzayo umsebenzi osemqoka wokuqoqa abantu ngaphansi kophawu lokuthi kuthotshelwe umthetho, kungabe bikho abantu abasezweni ngokungemthetho. Kanjalo nonkosikazi uJacinta Mangobese Zuma, isilo samabandla simxhome uphaphe legwalagwala ngesikhathi isilo sivula isishaya umthetho eMgungundlovu kulonyaka. Sincoma ubuqhawe bukaJacinta nendlela enza ngayo kulo enhlangano yakhe iMarch and March, ngoba naye uMangobese akathuki umuntu, akahlasela umuntu, yonke into abayenzayo bayenza ngenhlonipho. Sibese sixwayisa ukuthi laba abanye abahamba bethuka inhlamba behlasela abantu abathunyiwe isilo, ngoba isilo kuphela esingaphaka impi, isilo kuphela esinebutho, amakhosi kuphela nebutho. Kodwa laba esengibabalile uphakela umthakathi, uhlale sinaye esigodlweni noJacinta, umsebenzi wabo siyawazi, yilaba abanye singabazi ebesixwayisa ukuthi abantu bakithi bengalutheki ngabantu singabazi.